Sicela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle umfundisi uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje sizofunda usifundo 8. Isihloko sikasifundo 8 sithi isimo sabafileyo. Indimana yekhanda yengamele usifundo 8 itholakala encwadini yaMshumayeli u-9 verse 5. Ngicela sikhuleke. Nkosi edala amazulu nomhlaba, siza phambi kobuso bakho senza lesi sifundo esibucayi kangaka. Siyacela uNkulunkulu usekhaya ezulwini kube wuwe ozosifundisa, kuwe wuwe ozosiqoqela konke Nkosi. Iy'nhliziyo zethu nezingqondo zethu zamukela izwi lakho njengoba ufuna. Isitha Nkosi siyalwa kakhulu, kodwa Nkosi sicela ukuthi imiphefumulo yethu isizakale emva kokuthola lolu lwazi, kwabalaziyo lube yimvuselelo enkulu, ukuze singabizi ukuba nakho ukudideka ngoba ukukhuluma kukhona kuningi emhlabeni. Kodwa siyazi ukuthi nxa sikwazi isazile iqiniso lakho, sizokwazi ukuhlukanisa amazwi ukuthi ngabe leli kaNkulunkulu noma akusilona. Ngakho Nkosi siyawunxusa umoya wakho oyingcwele usitolekele, usezokhuluma nathi esikhathini samanje. Amen. So ngicela ukuphinde ngibabingelele abazalwane egameni lomfundisi uKristu inkosi yethu. Amen. So isihloko esifunda ngaso namhlanje sithi isimo sabafileyo. Indimana yekhanda itholakala encwadini yaMshumayeli u-9 verse 5. Umshumayeli 9 verse 5 ufundeka kanjena. Uthi, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Amen. Kuthiwani? Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa, kepha abafileyo banjani? Abazi lutho. Ngabe yini na inhloso yalesi sifundo? Inhloso yalesi sifundo ukuba sifune ukuthi iBhayibheli lifundisa ukuthini ngokuphila ngemuva kokufa. Lithini iBhayibheli ngendaba enjalo ekhuluma ngokuphila ngemuva kokufa? Ngoba sifunde kabanzi ukuthi umuntu kufuneka aphile kanjani ukuphila kwakhe la emhlabeni. So kulesi sifundo sisenza njengamanje sizozwa ukuthi kwenzakalani kuyena umuntu uma esefa. Kwenzakalani? Ngabe uyaqhubeka ephila enye inhlobo na esingazi ngayo thina? Siza kufumana lokhu masiqhubeka nesifundo. So umbuzo mhlawumbe umuntu akazozibuza wona lapha ekhaya ukuthi-ke yini imvelo yomuntu yangempela na? Okay. Noma ngesibuzeni kanje sithi-ke umuntu wenziwe ngani? Umuntu wenziwe ngani? Siyakuthola lokho masifunda lapha encwadini kaGenesis 2 verse 7. Ukuthi uNkulunkulu umuntu wenziwe ngani kwasekuqaleni. Sicela sifunde uGenesis 2 verse 7. UGenesis 2 verse 7 uthi-ke, uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Amen. Sithola ukuthi uNkulunkulu wambumba umuntu ngani? Ngomhlabathi. Uma esembumbele umuntu ngomhlabathi, kusho ukuthi lapho kuphuma sinesiqiniseko sokuthi lapho kuphuma isidumbu somuntu, umuntu nokuphela kwakhe kusukela kuma-parts omzimba wakhe, kusukela onyaweni kuye emadolweni, ey'swini, nakho konke okungaphakathi kuye kuze kufike ekhanda. So uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Emva kokuthi embumba uNkulunkulu umuntu usephefumulela ini? Umoya wakhe wokuphila emakhaleni omuntu. Yabo? So umuntu useba umphefumulo ophilayo. Yabona? So umuntu wenziwe ngani? Umuntu wenziwe ngomhlabathi, nani enye? Nomoya kaNkulunkulu. So umbuzo olandelayo ukuthi yisiphi isenzo sikaNkulunkulu esenza ukuba umuntu abe umphefumulo ophilayo na? Ngoba sesho ukuthi okay, umuntu wayedaliwe, shuthi esebunjiwe wayeyisidumbu nje esithule. Yisiphi-ke isenzo sikaNkulunkulu esenza ukuba umuntu abe umphefumulo ophilayo na? Sizophendulwa yiGenesis 2 verse 7. Ngoba uGenesis 2 verse 7 uthi, uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Wasesenza njani uNkulunkulu? Waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. So umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. So isenzo uNkulunkulu asenzayo, wabe sephefumulela umoya wakhe wokuphila kulolu bumba noma kulo mzimba owenziwe ngomhlabathi. Umuntu kanjalo waseseba umphefumulo ophilayo. So bangizoqaphela la, umoya wokuphefumula wafakwa kumuntu. Yabo? Umoya wokuphefumula wafakwa umuntu. Uthe lapho uNkulunkulu sephefumulele ku-Adamu, u-Adamu wabe eseyaphila, wabe seba umphefumulo ozwayo. Ngamanye amazwi, akuzange kusebenze lutho emzimbeni ka-Adamu ngaphambi kokuba umoya wokuphila
ungene phakathi kuyena. Umoya wokuphila ungene phakathi kuyena, uvule amaphaphu akhe, negazi lakhe liqale ligijime, nenhliziyo iqale ukushaya, nobuchopho buqale ukucabanga, namehlo aqale ukubona, njalo njalo. So akuzange kube khona umphefumulo ongafiyo owafaka kumuntu. Into sithola ukuthi uNkulunkulu wafaka umoya wakhe. Washo uNkulunkulu mase efaka umoya wakhe esidumbwini noma emntwini, emzimbeni womuntu, umuntu wabe seba kanjalo umphefumulo ophilayo. Siyabonga. So umbuzo olandelayo mhlawumbe ukuthi-ke ezinye izidalwa ngaphandle komuntu nazo zinawo yini umoya wokuphila? Singakhohlwa, okay, abantu bayakhona abazidalwa, at the same time khona naney'lwane nazo zidalwa, zidalwe uNkulunkulu. Ngabe nazo zinawo yini umoya wokuphila? Lokhu ngoba nazo zinomoya wokuphila mhlawumbe njengomuntu, kuzenza ukuba nazo zingafi na ngoba nomuntu unomoya wokuphila? Ney'nyoni zinomoya wokuphila. Kumbe sekuma kanjani? Ngicela sithole iy'ndimane eziwu-2 ezophendula lo mbuzo othi-ke ezinye izidalwa ngaphandle komuntu nazo zinawo yini umoya wokuphila na? Lokhu kuzenza ukuba zingafi na? Ngicela sifunde uGenesis 7. UGenesis 7 verse 21 no-verse 22. Uma sokwenza nje isamari, uGenesis 7 lapho uNkulunkulu khona kwakuzofika uzamcolo, imvula eyayizobhubhisa, lapho uNowa nomndeni wakhe bengena emkhunjini. Bonke abangalalelanga, ababengathandi ukungena emkhunjini bangangena. Angithi siyakhumbula, kwakungena iy'lwane-ke ngama-pairs akhona, yabo. So khona abantu abaningi abangangenanga, ney'lwane ey'ningi angangenanga. uNkulunkulu uthini-ke ngalokho? Genesis 7 verse 21 no-22 kufundeka kanjena. Uthi-ke inyama yonke eyayihamba emhlabeni yafa, izinyoni nezinkomo nezilo nezilwanyana ezinwabuzela emhlabeni nabantu bonke. Bese kuthi uverse 22-ke konke okunomphefumulo womoya wokuphila emakhaleni akho, konke okusemhlabathini owomileyo kwafa, kusho uNkulunkulu. Uthi inyama yonke eyihamba emhlabeni yabala, iy'ndwane ey'nwabuzelayo, ziy'nkomo, zinyoni, nabantu bonke kwafa. Mase ezesho ku-22, konke okunomphefumulo womoya wokuphila emakhaleni akho, konke okusemhlabathini owomileyo kwafa. Konke okunomphefumulo womoya wokuphila emakhaleni akho kwafa. So umuntu unomphefumulo womoya wokuphila, ney'lwane zinomphefumulo womoya wokuphila. So ezinye izidalwa ngaphandle komuntu zinawo yini umoya wokuphila na? Yebo, iy'lwane zinawo. Siyakuthola kuGenesis 7 uverse 21 noverse 22, zinawo umphefumulo womoya wokuphila. So ngicela siphinde sifunde Umshumayeli 3 uverse 19. Siphangise sifunde incwadi kaMshumayeli 3 uverse 19 sizwe ukuthi uNkulunkulu uphendula uthini kulo mbuzo. Umehluko phakathi komuntu ney'lwane sesitholile, bonke banomphefumulo womoya wokuphila. UGenesis 3 uverse 19, ngiyaxolisa kakhulu. Ngiqonda ukuthi Umshumayeli 3 uverse 19. Umshumayeli 3 uverse 19 ufundeka kanjena. Uthi-ke ngokuba ukwehlela amadodana abantu kwehlela nezilwane, into inye ikwehlela kokubili. Njengalokho kufa lokho kuyafa nalokhu. Kunomphefumulo munye. Umuntu akazidluli ngalutho izilwane, ngokuba konke kuyize. Amen. Sacela ukuyiphinda. Ithi ngokuba okwehlela amadodana abantu kwehlela nezilwane, into inye ikwehlela kokubili. Njengalokhu kufa kuyafa nalokhu. Kunomphefumulo munye. Umuntu akazidluli ngalutho izilwane. Amen. So iy'lwane zinomoya wokuphefumula ovela kuNkulunkulu, nabantu kunjalo. So umbuzo mhlawumbe singazibuza wona ukuthi kusetshenziswa gama lini futhi uma kukhulunywa ngomoya wokuphila na? Kusetshenziswa gama lini futhi uma kukhulunywa ngomoya wokuphila na? Ngicela sifunde uJobe 27 verse 3. Incwadi kaJobe 27 verse 3. Kusetshenziswa gama lini futhi laphana eBhayibhelini uma kukhulunywa ngomoya wokuphila? uJobe laphana indoda kaNkulunkulu yayikhuluma kuJobe 27 verse 3 ethi, kusekhona ukuphefumula kimi, nomoya kaNkulunkulu usemakhaleni ami. Amen. Kusekhona ukuphefumula kimi,
nomoya kaNkulunkulu usemakhaleni ami. Kusho ukuthini? Ukuze umuntu ezophefumula kudingeka ukuthi umoya kaNkulunkulu ube kuyena, ube semakhaleni akhe. Amakhala abandakanya ini? Abandakanya umzimba. Umzimba wenziwe ngani? Ngomhlabathi. So uma ubuzwayo kuthiwa-ke iyini imvelo yomuntu yangempela na? Umuntu wenziwe ngothuli lomhlabathi. Uthuli lomhlabathi bekubumbwa isidumbu lapho noma umzimba. Bese kudingeka ukuthi kube nomoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu kube nomoya kaNkulunkulu kulowo mzimba. Bese umuntu eba umphefumulo ophilayo. Umuntu mase kuthiwa uyaphefumula ngoba unomzimba, unomoya. So wawuvele ukhona umoya before, yabo, abantu bedala. Kodwa lokho kungasho ukuthi abantu sebeya-exist-a, kodwa umoya wawukhona. So njengoba uNkulunkulu esikhombisa ukuthi uqale wambumba umuntu wangaphila. So inhlabathi iyodwa ayembumbe ngayo yayinganele ukuthi ingadala umuntu. Kwadingeka ukuthi uNkulunkulu ehlanganise umoya nomhlabathi, bese sekuphuma umuntu bese eba umphefumulo ophilayo kanjalo. Futhi sikutholile ukuthi-ke ney'lwane zinawo umoya. So umuntu akazidluli lutho iy'lwane. So umbuzo olandelayo njengamanje ungowokuthi siyini isimo somuntu ekufeni na? Siyini isimo somuntu ekufeni na? Okay, asibuzeni kanje. Sithi uma umoya womuntu uphuma, kwenzakalani na? Uma umoya womuntu uphuma, kwenzakalani la? Nangumuntu useyashona. Yini kahle kahle isuke isiyenzeka? Umshumayeli 12:7. Umshumayeli 12:7 uthi, uthuli lubuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo. Umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo. Amen. Umuntu mayesefile uthuli lubuyele emhlabathini njengoba lwalunjalo. Umoya ubuyele kuNkulunkulu owawunikayo. So mawuzoqaphela la, umphefumulo noma umoya uyaphuma kumuntu ekufeni. So umoya-ke awuyona into ephilayo, uwumoya nje kuphela, yabo, just air. So umzimba awukwazi ukuqhubeka nokuphila ungenawo umphefumulo noma umoya. So ngendlela enjalo-ke ube sewubuyela othilini umzimba, ngoba ungasaphili uzokuthi usuka onakale. So umzimba uzobe usubuyela kuphi? Othulini. So umuntu uma engasenawo umzimba engasaphili, umoya ususukile emzimbeni, umuntu esebuyela othulini. Umuntu-ke uma esenjalo, uma umuntu esenjalo-ke so sekwaziwa ngokuthi usenjani, akasaphili ngoba umoya usuhlukene nomzimba, umuntu usebuyela othulini. So lo muntu kwathiwa sazuthini-ke ukuthi loyo muntu uwumuntu ongasaphiliyo. So khona umbuzo futhi esithanda ukuthi siwubuze ukuthi-ke ikhona yini into umuntu ayaziyo ekufeni na? Ngabe ikhona yini into umuntu akayaziyo ekufeni na? Ukuthi kujwayelekile ukuthi umuntu uma eshonile abanye bathi bayakhala. Kuthiwa no, ungakhali. Lo muntu usesendaweni engcono, mhlawumbe ugonwe zingelosi noma usekukhuluma noNkulunkulu. Ngithi siyosuze iy'nkulumo ey'njalo kuthiwa, she's at a better place. Don't cry. She's smiling at us ngoba usehleli noNkulunkulu uyamenamisa. Ngabe ikhona into ekanjalo? Abanye-ke uma bengakholwa bevele bethi hhayi usehambile yena usezosicelela kuNkulunkulu, useseduze noNkulunkulu. So umbuzo sizoyibuza ukuthi-ke ikhona yini into umuntu ayaziyo ekufeni na? Ngicela sifunde incwadi yamaHubo 6:5. AmaHubo 6:5 ukuphendula lo mbuzo ukuthi umuntu ikhona yini into akayaziyo ekufeni na? AmaHubo 6:5 afundeka kanje na. Athi, ngokuba akukho okukhumbula wena ekufeni, ngubani oyakubonga endaweni yabafileyo na? Amen. Ayakuphika lokho amaHubo ngoba kukhulunywa ngoJehova. Lo uma ufunda uverse 4 uthi, buya Jehova ukhulule umphefumulo wami. So ukhuluma noJehova. Mase sekufika lapha kumaHubo 6 athi khona kuverse 5-ke, ngokuba akukho okukhumbula wena ekufeni, ngubani oyakubonga endaweni yabafileyo na? So amaHubo 6:5 ayayivala indaba athi akukho ukukhumbula uNkulunkulu ekufeni. Okay. Ngisacela sifunde amaHubo 1:15 uverse 17. Incwadi yamaHubo 1:15 uverse 17. Kusaphendula wona lo mbuzo wokuthi ikhona yini into umuntu akayaziyo ekufeni.
Sithena amahubo 116, sithena amahubo 6 verse 5, ngokuba akukho ukukhumbula wena ekufeni. Kusho ukuthi sisho ukuthi umuntu akanabudlelwane noNkulunkulu uma esefile, akamkhumbuli nanokumkhumbula. So amahubo 115 verse 17 athini wona? Athi abafileyo abamdumisa uJehova, qha noyedwa kwabehlelayo ekuthuleni. Amen. Abafileyo abamdumisa uJehova, qha noyedwa owehlelayo ekuthuleni. So sicela sazi ukuthi ukuze umuntu ezokwazi ukudumisa uNkulunkulu kumele ukumdumisa manje la, hhayi ukuthi mhlawumbe khona okusha okuyobe sekwenzeka ukuthi uyomdumisa kwelizayo. Okuyiyona indawo yokumdumisa uNkulunkulu imanje lapha emhlabeni umuntu esaphila, ngoba amahubo 115 verse 17 athi-ke abafileyo abamdumisa uJehova, qha noyedwa wabehlela ekuthuleni. Indima yokugcina iphendula lo mbuzo uthi-ke ikhona yini into umuntu ayaziyo ekufeni? Amahubo 146 verse 4. Cela siwafunde amahubo 146 verse 4. Kodwa ngizocela ukuthi siqale laphana ku-verse 3. Yebo, khona sizoyilandela kahle mase siyifica ku-verse 4. Amahubo 146 verse 3 no-verse 4. Athi amahubo 146 verse 3. Ningethembi ezikhulwini nasendodaneni yomuntu okungekho kuyo ukusiza. U-verse 4 bese sithi-ke umoya wakhe uyaphuma, yena abuyele emhlabathini wakhe. Ngalona lolo suku amacebo akhe ayaphela. So umuntu uma efa, uNkulunkulu usifundisa ukuthini? Usifundisa ukuthi umoya wakhe uyaphuma, yena abuyele kuphi? Emhlabathini wakhe. Bese kuthi ngalo lona lolo suku amacebo alo muntu ayaphela. Uma ukuthi mhlawumbe behleli ukuthi khona akazobenzakalisa kube sekuphela, akukho ukuthi uyothi uma esengale bese yabuya-ke ezobenzela iy'nyama noma ebenzela isinyama noma ebophe iy'ndlela zabo. Akukho, uNkulunkulu akufundisi lokho. Kuthi-ke nje umoya wakhe uyaphuma abuyele emhlabathini wakhe, ngalolo lolo suku azofa ngalo amacebo onke akhe ephele. Futhi ngoba eyale akayi khona ukudumisa uNkulunkulu, ngeke amkhumbule ngisho nanokumkhumbula. So uma sizobuka la mavesi siyathola ukuthi iBhayibheli alifundisi ukuthi ekufeni umuntu uya ezulwini noma ehlanza zona. Imfundiso enjena yavela ngenxa yamanga kaSathane ensimini yase-Edeni. Uma umuntu ebeya ezulwini noma ehlanza zona ngesikhathi sokufa kwakhe, bekungeke kwaba khona ndingeko yokwehlulela noma yokuvusa kwabafileyo noma yokuvuswa kwabafileyo noma yokubuya kwesibili kukaJesu. So lezi zimfundiso ezinkulu zigcwalisa iqiniso lokuthi umuntu ulindele ekufeni kuze kufike isikhathi esimisiweyo. Akhumbula laphana incwadini kaJobe 14 verse 14, laphana uyachaza la mzala ukuthi hayibo khona indawo lapho yokulindela, silinde othulini isikhathi esifanelekileyo. NgokuJobe 14 verse 14 ilona othi khona uma umuntu efa uyakubuya ekuphile na? Bengiyeke kulinda zonke izinsuku zomshikashika wami kuze kufike ukwamuka kwami. Uyabo? Amen. So ngisacela sifunde khona umbuzo mhlawumbe okhona esizoba nawo ukuthi-ke kuphelele kangakanani ukuthula kokufa na? Kuphelele kangakanani ukuthula kokufa na? Ngabe umuntu uma efile khona mhlawumbe okunye sesingalindela ukukuzwa na? Cela sifunde yona futhi indima ekhanda Umshumayeli 9. Sizofunda njengamanje-ke uverse 5 noverse 6. Umshumayeli 9 uverse 5 noverse 6 ukuthi sibone ukuthi kunjani, kuphelele kangakanani ukuthula kokufa na? Ngabe khona mhlawumbe ubukhwashwakhwasha esingabuzwa ukuthi yabo ngoba sesitholile ukuthi okay akanabudlelwane noNkulunkulu, aphela amacebo akhe. Ngicela sifunde Umshumayeli 9 uverse 5 noverse 6. Uverse 5 uthi-ke ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa, kepha abafileyo abazi lutho futhi abasenawo umuvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Uverse 6 athi uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, futhi abanaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Amen. Uthi uNkulunkulu abaphilayo bayazi ukuthi bazofa, kodwa abafileyo uthi abazi lutho. Azathi-ke uthando lwabo ukuthi bebethanda nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, sekufike lapho kuphela khona. So futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga, kusho uNkulunkulu. So kubonakala ukuthi kuphelele
ukuthula komuntu emva kokufa. Uma usifunda futhi uJobe 14 verse 21, ngiyacela ufunde uJobe 14 verse 21 ngoba kuzokwenza uthole ukuthi omunye ushona nje noma ufa nje uney'ngane, unamadodana noma unamadodakazi noma unomndeni. Yini esiyitholayo ngesimo somuntu uma esefile? Jobe 14 verse 21 kuthiwa-ke amadodana akhe ayadunyiswa engazi yena, uyabo? Ayeyisiwa engakuqondi. Amen. Noma yena amadodana akhe ayadunyiswa, ayanconywa, kodwa yena akazi ngoba vele ufile. Angithi yabo? Futhi ayadelelwa, kungenzeka ukuthi ayadelelwa. Ngoba ushonile Nkosi yami akaboni ngempela ukuthi amadodana akhe njengamanje anjani, ayadelelwa. So kunjalo futhi sini isimo somuntu ekufeni na? Hhayi, ubuyela othulini alindele khona. Akamdumisi uNkulunkulu, namacebo akhe ayaphela, akamkhumbuli uNkulunkulu. Lokho esisathi sisakufundile njengamanje. Umbuzo esizoba nawo esikhathini samanje owokuthi iBhayibheli lisebenzisa lephi izwi maqondana nokuchaza isimo somuntu ekufeni? IBhayibheli lisebenzisa lephi izwi maqondana nokuchaza isimo somuntu ekufeni? Ngizofunda iy'ncwadi eziwu-3 ukuphendula lo mbuzo. Cela uqala incwadi uJohane 11 verse 11 kuya ku-14. uJohane 11 verse 11 kuya ku-14. Masibuze ukuthi iBhayibheli lisebenzisa lephi izwi noma igama maqondana nokuchaza isimo somuntu ekufeni. Ngicela ukufunda uJohane 11 verse 11 kuya ku-14. Masizokhumbula kahle uJohane 11 laphana uNkulunkulu ufundisa khona, uyakhumbula ukugula kaLazaro, khathi uLazaro egula wafa kwaze kwafika uJesu wazomvusa. Ngenza nje isamari ukuthi bekukhulunywa ngoLazaro laphana, khathi uLazaro egula, uJesu uyabikelwa, uLazaro uyafa, uLazaro sekufuneka futhi ephinde avuswe. So uJohane 11 verse 11 uqala kanjena-ke. uJesu lona okuthiwa wayekhuluma lana. Kuthiwa uJohane 11 verse 11 wakhuluma lokho. Emva kwalokho wathi kubo, uLazaro umhlobo wethu ulele, kepha ngiyakuhamba ukuba ngimvuse ebuthongweni. Mase sithiwa abafundi bakhe base bethi kuye, Nkosi, uma elele uyakusinda. Bese sekuthiwa-ke kepha uJesu wayekhuluma ngokufa kwakhe, kepha bona babethi ukhuluma ngokulala ubuthongo. Uvesi 14 yathi-ke ngakho-ke uJesu wathi kubo ngokuchachileyo, uLazaro ufile. Amen. Sithola ukuthi izwi elisetshenziswayo eBhayibhelini ngabantu abafileyo kuthiwa balele. uJesu uLazaro ulele, uyabo? Batshela abafundi ukuthi usho ulele ubuthongo. uJesu kade ukuthi ezesho ngokuchachileyo ukuthi no, uLazaro ufile, yabo? So siyathola ukuthi uNkulunkulu ezwini lakhe ukufa ukubiza ngani? Ngokulala. Ngicela sifunde futhi incwadi uDaniel 12 verse 2. Incwadi kaDaniel 12 verse 2 sizwe ukuthi khona uNkulunkulu uthini ngokufa. uDaniel 12 verse 2 sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini khona uma ekhuluma ngokufa. uDaniel 12 verse 2 ufundeka kanjena. Uthi abaningi abalele emhlabathini wothuli bayakuvuka, abanye bavukela ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. Still nala uDaniel 12 verse 2 kusetshenziswa igama lani ukuthi abafile kanjani? Balele, ngoba kuthiwa-ke abaningi abalele emhlabathini wothuli, hhayi abalele embhedeni. Futhi abantu abanjani laba? Abafile. Abaningi abalele emhlabathini wothuli. Sekuyashiwo kuthiwa bayakuvuka, abanye bavukela ukuphila okuphakade, abanye ihlazo nokunengwa okuphakade. AbaseThesalonika bokuqala u-4 verse 13. KwabaseThesalonika bokuqala 4 verse 13. Khona uNkulunkulu akushoyo laphana kwabaseThesalonika bokuqala 4 verse 13. Uthi uNkulunkulu laphayana, kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo, ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Isihloko salaphana nje sithi ukuvuka kwabafileyo, yabo? So uNkulunkulu nakhona laphana siyamthola ukufa ubiza ngani? Ngokulala. Ngoba uthini uNkulunkulu? Uthi kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo, ukuze ningadabuki njengabanye
abangenalo ithemba. So masiqaphela la nje siyogxila kuqala kwindaba kaJohane 11, sathola ukuthi-ke uma uLazaro waya ezulwini ekufeni kwakhe, kwakuzobe uKristu akenzanga into enhle ngokumbuyisela lapha kulo mhlaba wesono, lapho kungekho kujabula khona. So ngemuva kokuvuka kwakhe ethuneni uLazaro, wabuchaza yini ubukhosi abubona ezulwini na? Cha. Ngoba yini? Ngoba akabonanga lutho. So wayengezwa lutho, wayefile iy'nsuku eziwu-4, wayengayanga ezulwini. IBhayibheli likubiza ngokuthi ukulala ukufa. Ekulaleni kwemvelo, umuntu kakhumbuli lutho kusukela ngesikhathi azumeke ngaso aze abuye aphaphame futhi. So kunjalo nokufa. Ukufa kuyisimo semvelo esilandela ukuphila, njengokuba ukulala kulandela ukwazi. Akuyona inkinga leyo. Amen. So isimo somuntu ekufeni sinjani? Umphefumulo, umzimba wakhe uthule, lubuyela emhlabathini, umoya uphume emzimbeni wakhe. Ngaleso sikhathi amacebo akhe ayaphela, akayi kodumisa uNkulunkulu. Yabo? So iBhayibheli limbiza ngokuthi lowo muntu ulele akazi lutho. Cela sifunde amavesi awu-2, bazalwane. Mhlampe ubuze ukuthi ukuphila okuphakade kuyotholakala kuphi? Ubani kuphela onokungafi? Cela sifunde uThimotheyu wokuqala 6, uvesi 15 no-16. Ubani kuphela onokungafi? Ngicela sifunde amavesi awu-2 kuphela, sithole ukuthi ubani kuphela onokungafi. uThimotheyu wokuqala uvesi 15 novesi 16. uThimotheyu wokuqala 15 vesi 16 uthi-ke, uyakubonakalisa ngezikhathi zakhe uSomandla obongekayo, oyedwa inkosi yamakhosi, umbusi wababusi. Yena yedwa onokungafi, ehlala ekukhanyeni okungenakusondelwa kukho, ongazange abonwe muntu nongebonwe, makube kuye udumo namandla aphakade. Amen. So uNkulunkulu kuphela obonakale nokungafi, ongakaze abonwe umuntu, kwabaphila ngisho nanakwabafileyo, ongebonwe muntu, makube kuye udumo namandla aphakade. Amen. So umbuzo ukuthi-ke ubani ozosipha ukuphila okuphakade na? Ubani ozokusipha ukuphila okuphakade na? Ngicela kube umbuzo wokugcina lona bazalwane, ngokuphangisa khona ingozi esiyibonayo. Ubani ozosipha ukuphila okuphakade na? uJohane 14 uvesi 16, uNkulunkulu uyakuchaza lokhu ukuthi ubani onokuphila okuphakade na. uJohane 14 vesi 16 uthi, John 14 vesi 6, ngiyaxolisa, John 14 vesi 6. Uthi John 14 vesi 6, uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Ukuphila kuJesu. uJesu uthini? Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. kuJohane 10 vesi 27 novesi 28, umuzwe uJesu uma ekhuluma ngaye, athi uJesu, uJohane 10 vesi 27 no-28, uthi izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. u-28 athi, ngizinika ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha naphakade, akakho ongazihlwitha esandleni sami. Amen. Uma sifunda u-1 John 5 vesi 11 novesi 12, sibuze ukuthi ubani onokuphila okuphakade na? 1 John 5 vesi 11 novesi 12 uthi, yilobu ubufakazi ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade, na lokhu kuphila kusendodaneni yakhe. Onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Inkosi yomusa ayibusise ukufunda kwezwi la esikhathini samanje. NgoKristu inkosi sethu siyabonga. Amen. uNkulunkulu masiphila ukuphila, isifundo esilandelayo siyokhuluma ngaso, sikhuluma ngokuvuka. Masikhuleke. Siyabonga mdali wamazulu nomhlaba ukuthi isifundo sisiphathile, Nkosi, kwaze washaya lesi sikhathi. Isitsha silwa kodwa kugcine izulu. Sicela Nkosi ukuthi ube nathi, usiphe ukuqonda kahle ngomoya wakho oyingcwele. ngoJesu siyakhuleka. Amen.